He was not a light. In verse number 8, now Jesus Christ, he was that light. I don't know noma uyayizwa nengicacisa lapha kuwe. So there are those abazokhuluma ngelight, but there are those abayiyo ilight. John, he was also sent by God, but engathunywanga ukuthi ayoba yilight ebantwini. He was sent to talk about the light. Now remember, lo John esikhuluma ngaye, lithi iBible uYesu yena himself uthi lo John, uthi akekho o greater than lo John kwabazele ngumuntu wesifazane. But now the same John bese kuthiwa akayona ilight, but bese kuthiwa okuyena yena oyilight yilona uJohn azokhuluma ngaye, okuwubani lona? UYesu. Now the very same Yesu ethi akekho greater than uJohn, in now chapter number 5, the book of Matthew, in verse number 13 and 14, ebese ethi wena ke, you are that light. Okusho ukuthi mawucombine wonke lama dots, wena you are greater than uJohn after you have combined yourself with the light of God. Injongo yami ukuthi ngifuna wazi lapho khona wena umi khona, ngifuna wazi iposition yakho, and ngifuna wazi ukuthi heyiphi kulezi izinto oshoda ngayo. Ngicela wazi uma lezi izinto eziwu3 ngiyimentionele, i-globe, i-line and the main switch, kweyakho impilo azikabi together kanjalo, ngeke kusebenzeke. Njoba silapha sizofuna ukuthi kukuphi lapho kungakhanyi khona. Njoba kungakhanyi nje, eyiphi into eyinkinga? Mhlawumbe intambo, i-extension, connection, communication between you and God, kushoda uMoya oNgcwele. Cela ungijikise kancane. Uyakhuluma uNkulunkulu esezulwini kwi-main switch, meaning uyayisend ipower, thank you, kodwa wena awuyireceive as iglobe. Yayihamba kanjani? Ulokhu esupplyile uNkulunkulu, but ayifiki ku ngoba yini le inkinga lapha phakathi nendawo? Intambo, iline. Sivumelene endlini. It is so dangerous ukuthi uNkulunkulu akhethe ukukhuluma nawe, wena ungareceive, because what is going to happen when ungakwazi ukumuzwa uMoya oNgcwele? The demons and the darkness kingdom ziyakwazi ukuzwa umuntu onikezwe iassignment enzima, bese ziqaphela iconversation yasezulwini ukuthi hey, lo muntu uzoba ingxaki. Bese kuba nenkinga ukuthi izulu malike layithetha lento, liyithetha bese liyenza lento kuthiwa ukuadvertise ngalomuntu ozoba yilento. Uadvertise kuphi? Kwi darkness kingdom. Uchoma kuphi? Kwi darkness kingdom. Uannounce kuphi? Kwi darkness kingdom. Ubreaka kuphi? Kwi darkness kingdom. Some of you, into eningayazi ilena ethi nibona udevil esesemnyango, nibona udevil eseseyimpilweni zenu, nize nibuze, kanti bengisengenze ntoni mina udevil angitshaje ngalolu hlobo? No, wasuke waba kwi-meeting, is like eparliament makuhlezi lapha i-IFP, ANC, whatsoever, all kinds of politicians groups, mabehlangana lapha baphuma benento ethi sizokwenza ukuthi uzokwenzeka ukuthi wena ohlezi phansi awuyazi ngisho esuke yenzeka lapha obusuku kungekho kwiparliament. So ne kingdom of the light mayizokwenza into, iyavela kwamoya, kuyadiscusswa ngayo. Mangabe siphuma sekuthiwa uzibani sizomenza abe king, no devil on the other side usukelalele. Wa angifuni ukuphikiseka, yazi angikhalela ukuphikiseka lapha endlini. No devil usukelalele, no devil usukelalele ngaleso sikhathi. Ikingdom yasezulwini mayibhizi ixoxa indaba zayo, isuka nalena yangapha izwe ukuthi okay, bese kuthiwa ke lo iassignment yakhe kukuyowenza u1 no 2 no 3, ukuyo destroy kwetani. So bese kuthiwa hey, nizwile kuthiwa kuzokhishwa ubani ezokwenzani? Yingilapho khona wena umdinga khona kuMoya eNgcwele. Intambo, iwaya le ihlala connected, because la izulu sali disco sali issue ukuthi now umbani mawuhambe. So wena ko iglobe izokwenza njani lento? E darkness kingdom izofika bese iyakugubungela, kube ngazuthi umbana awukho kwi main switch. Abantu abaphila phansi kwale ndawo bekumele ngabe kuyashayina khona bazoba senkingeni simply because of wena. Did you know ukuthi kunabantu namhlanje izwe labakhetha ukuthi bamele ama families wabo? Some of your parent, some of your cousin, some of your brothers, some of your sisters basenkingeni namhlanje nje kanje ukuthi ngoba ukwi position yokubahlangula, kodwa yet uphila without connection ne communication kamoya kaNkulunkulu. Uyafuna kodwa ukubizwa ngumntwana walendlu, kodwa uyifuna communication. How are you going to receive the message from kwi-main switch, uyilethe kwi-light, uyilethe kwi-group? How are you going to light for abantu bakini? Uzohleze uyi-trouble maker, even if awukakafuni ukuzivuma lokho, uba i-trouble maker. Some people bekumele babe ashamed mabebona omama babo besokola ukuthi I might be the reason. Ayayayayaya, I might be the reason. Uyazi ukuthi there are some parents esingazwanga ukuya esikolweni, now zaspend imali zazo, zafundisa thina ukuthi masiye esikolweni, yet mase sisebenza, sisibuye esikolweni, asisakwazi ukubahoya. Why should God bless you with a parent okwazi ukukunakekela makubela ukhulile, kanti masukhulile ayikho i-action ozoyithatha? The light shine and the darkness could not comprehend it. Pay attention to what I'm teaching to you. I don't want everyone to miss this conversation. I don't want everyone to miss this subject. The light ayizange yavalwa ubumnyama. Bazama ubumnyama ukuphindaphinda buze, batraya yonke indlela, behlulekile ukuyicima. Yeyiphi le light oyibiza ngayo ecinywa umoya osuka eDubai? Ha? Ecinywa ubumnyama baseMarikana. The kind of a light esikhuluma ngayo ilena esuka emazulwini. Mayishine, ishine njengezinkwenkwezi. Akekho ongasuka la noma une step ladder eside kangakanani ayozama ukucima la light yenkwenkwezi. You are the only one ongazehlisa, ongadowngrade, ongayilahla iposition yakho. Listen to me. Nakanjani ufuna sishayinile namhlanje ebusuku? Namhlanje ufuna sishayinile nakanjani? Nakanjani ufuna, nakanjani wenze njani? Nakanjani ufuna wenze njani? Let me support my statement as sesifika kwindawo yokuthandaza. You see, in chapter number 12, the book of Genesis, verse number 1, God have a conversation with Abraham. "Abraham, suka lapha lapho hlezi khona, sengifuna ukuyisa kwelinye izwe, and lapho ngikuyisa khona ngifuna ukuyokwenza ushine khona. See, ngifuna ukuyokwenza ube ubaba wezizwe eziningi." Okusho ukuthi ukushayina kwakho ukumultiplya, ukushayina kwakho ukuphumelela kwakho, right? Kushayina kwakho ukuba nezinto ezinhle. Now I am the one who's going to support you ukuthi ube yileyo nto njalo. Mawubheka uverse number 2 with the same chapter ngequota, uthi uNkulunkulu, "I will cause you." I am the one ozokwenza. You are not the one ozoyishayinela. I am the one who will cause you to shine. Are we together endlini? So njengoba uhamba noNkulunkulu kanjena, kulindele ukuthi nguyena ozokwenzisa. Ma ezokwenzisa, uzofika ngemessage yakhe aze kuwe. So wakho umsebenzi ukuthatha le message, uyi-apply, uyenze. Abraham, he obeyed, he went out, wahamba, wamlandela uNkulunkulu. Immediately sephuma uAbraham, waphuma noLot, wamlandela. But uLot, angikhumbula ukuthiwa khona lapho kuthiwa wezwa khona uNkulunkulu ekhuluma neLot kwiverse esho njalo. Sikhona endlini? Now what I don't like is this: when uAbraham ephumile, esefikile ku chapter number 12, wafika waphila, kwaba nendlala. Now chapter number 3, 13, wasuka, kwaphuma, kwaba khona impumelelo. Sekukhona impumelelo, noLot usenezakhe izinto, neno Abraham usenezakhe izinto, but in a long way sekukhona quarreling, conflict between these two people abaphume benesivumelwano. Makufikwa phandle, sebenakho ukungaboni ngokufana. What is happening there? uLot usebona uAbraham ewrong, the very same person aphume naye endlini wamlandela use wrong mabefika phambili, the very same person ebeyazi direction. The very same person ozwe ivision. Awuthi amen lento esishoyo. Wathi ngitshela nansi secret yalombono ne secret ofuna uphile ngayo from namhlanje. If you are a child of God and a child of the light, from namhlanje put this one on your diary. Every anointed woman and a man of God mayezobanjwa noma ezophazanyiseka, akaphazamiseki ngeauthority ye-enemy. He or she, he is the one oprovoke i-enemy ozongichallenge. Ngiyaphinda futhi so that ungeze uxakeka. Angifuni bekhona umuntu oba nama surprises. A person on an assignment yokushayina, onikezwe iability, imission yokuthi ashine, ah, uyo dala inkinga ibe khona. Alright, nguyena owenza iactivation yokuthi umtholi amsukela, amlandele. Alright, Abraham njoba bephuma noLothi befika kule ndaba kuyo, akusiyena uLothi owafosta uAbraham, owavumela ukumlandela ukuthi, "Lot, ngilandele mawufuna ukuhamba." Alright, so that is why noma sebefikile sebeqala ukuxabana bengasaboni ngokufana, same apply. uAbraham uyophinda uphinde ekhuluma, "No, njoba saboni ngokufana, thatha indlela eright, ngithathe yami indlela." So njoba bephuma bebehamba bonke, nansi into uncle engifuna abantu bengabalahlekelwa. Ngizama ukukhombisa ukuthi kuba nguwo ne right yokuyenza noma ungayenzi. Njoba bephuma bebehamba kanjalo, the Bible says uLothi wayenobaba wakhe, wasweleka ubaba wakhe. Na uAbraham njengoba ehamba noLothi ukhulisa umntwana okungeyena ubaba wakhe. I think ngizoba utata omncane noma utata omdala, but between of those things. So ukhulisa umntwana womunye ubaba wa the same family, right? Now ukhule embiza ngobaba, but along the way mabefika lapho befika khona, uLot useqala ukungaboni ngokufana nobani? NoAbraham. Now okusho ukuthi now uLot useyakuveza ukuthi sonke lesi sikhathi ungincancisa uvela uyi stepfather. Njoba sesihamba sesifika la sesikhona, sengiready ukuzimela. Now number 2, lento hamba ngayo vele angisayikholelwa. Now makufika la khona into engasayikholelwa umuntu obekade hamba nawe, listen to me very carefully, loyo muntu loyo ngeke kwenzeke kube unyana wakho wengempela, we real life, because ela ethande engathandi owakulendlu umntwana noma owami umntwana, if engezuyikholelwa lena enginikezwe yona, kusho ukuthi lelifa automatically akanalo, ngeke kube elakhe. So uLothi njoba ehlehla uhlehliswa ukuthi vela uyena utata kimi biological, utata ngokuba some stepfather like ungikhulisile, awuyena utata wami biological, ngoba lento ekuwe bekuzoba ngeyami ngabe bekuwutata wami, bengeke ngikushiye. Umuntu one anointing o activate ingxaki, akuzona ingxaki ezi activate anointing. Angiphinde kokuchitha: umuntu one anointing o activator o provoker ingxaki, akuzona ingxaki eziprovoka ianointing. Anointing iyona eprovoka ingxaki. Anointing, ngifuna uyisho uzi izingene ku ngoba uzophinda ube yiligwala mawuphuma la. Anointing iyona eprovoka ingxa, akusona ingxaki eyiprovoka. But mawusesehlabathini ingxaki, abathakatha, amagqwirha aprovoka iluck yakho. This is vice versa. When now sewukule kingdom, akusona ingxaki, akuwona amadimoni aprovoke anointing. Angiphinde futhi ngithi anointing. What is anointing? It is a light, iyona efike ebuthokotokweni khanye. Akusibona ubumnyama busuka buze lightini. Nebazalwane, vumani phela. Kunama light anama sensors. During the day aquiet, uhamba uye emsebenzini, uthi ungakabuyi emsebenzini ubuye endlini sekuyakhanya. Why? Lama sensors ayakwazi ukusense i-darkness that it is approaching now. Wena ukafiki kwindlu yakho, but ama sensors asheshe alayithe ungakafiki wena kwakho. So uma ngabe i-technology AI le iyakwazi ukusense i-darkness isa, but wena you have the spirit of the Lord, awukwazi ukusensa when the anointing inamandla phezu kwakho, when the devil isondela ngobumnyama. Kuza kanjani sithole sesibanjwe kanti? Where are your senses? Where are your senses? Where are your eyes of the spirit? Ngoba in the house of God, every child, he must have the eyes and the discernment of the spirit. Isense izingxaki uze ukuthi your spirit ivele ingabe naxolo, umoya wakho uze angisena peace. Siyayenza lento esiyenzayo, kodwa uxolo liyahamba. Uyayithetha into oyithethayo, kodwa uxolo liyasuka, okusho ukuthi sekumele mina ngithi step aside, step aside. Makuthiwa bekuhanjwa, kumele uthathe u-full stop mana, have a stop kuleyo ndawo, ngoba if you continue moving forward while kukhona ama-signs asho i-signal spiritually iyakutshela ukuthi uyendaweni engeke ibe enhle impilo yakho kuyo, why should you qhubeke? Abantu abaningi baqhubeka kanjalo ngoba abanawo ama-senses of their light. Ayiveli enemy qhama seyiwina khona ama-senses azofika kuwe akutshela ukuthi namhlanje sekuzobheda izwe lento mayenzeka, bese uyavuma ukuthi no, ngishiya phansi, angiphinde futhi. I-anointing eprovoka, yisho, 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 i-anointing eprovoka. Uma useneyingxaki ezibangwa amadimoni, awukabi nayo anointing. I-anointing, listen to me, mawusenengxaki eyibangwa ukuthi amadimoni nabathakathi, akabusiyo leyo. Nguwena ofuna ufike kwi-territory, kuphithizele, kuyaluze, kushikashike, kube nesikhwishikhwishi. You are carrying the anointing ezokwenza amadimoni angakwazi ukurelaxa, angakwazi ukuhlala ndawonye. Why? You are carrying a fire, you are carrying a tangible presence of God. Ngithi bini anointing iyona amadimoni ayisensa, bese bethi no, singenza njani ukuvimba lo muntu? Hayaba, singenza njani ukuvimba lo muntu? Awuhaba, hayabata. You are the one ofika endaweni kube wrong, ngenzela ukuthi namhlanje ushintshe imotives yokuthi uyasukelwa, ushintshe istyle sokuthi uyaqalwa, ushintshe imotive yokuthi awufundwa. You are the one ongafuni darkness because you are the child of the light. La ufika khona kumele kube khona ukuhlukumezeka kwento zobumnyama. Mawubona ngathi qala ngathi awusathandwa, even in your family kukhona bazoyijika lento kabe bethi banawe yini na. Now you are carrying light esi expose lezi zinto abayiphetha. The light and anointing ekuwe iyona provoka impi ongena kuso. Hayibo bazalwane, we cannot be the same way sasinjena sephansi kwamagqwirha noma sesifika kule kingdom sisesenovalo. The light shine in the darkness and the darkness could not comprehend it. I-darkness ayikwazi ukuba ngaphezu kwe-light. I say it once again, the light oyiyo, the light okuyo, the light onayo, the light ophila kuyo ayicinywa zingxaki, ayicinywa izingxaki. Ingxaki bezingekho, but the day uthatha lento wangena kuyo, ziyasondela. Zisondezwa yini? Ziya-exposeka, ziyasondela. Ingakho sometimes in our relationship bekumnandi ungakholwa, abashedaba bekumnandi ungakasindiswa, bekumnandi ungakakholwa, kodwa once waqala wakholwa, you are carrying the light ezokwenza ukuthi kungasahlaleki ekhaya, akuzuhlaleka ekhaya. Yini? Ezonza kungahlaleki ekhaya kwabanye abantu ukuthi ukhanyisa yonke into ekhona. Asenalo ithuba lokwenza into zethu. Uyasi-expose fa, uyasi-expose wele phasakha. Sithi siyalala, God remember you ngembewu yakho hadaba. Sithi siyalala, sesiyahlukumezeka. Abanye bethu masebethabe beqala ukhanyisa ilayithi, uzombona eqala ngomthandazo. Mayethandaza kuthiwa uyangxola ma, kanti awu-ofi na kwi-prayer. Umuntu muni lo othandaza every day? Yabathanidwa. When you pray like that, you must know ukuthi khona abantu abashayo, bayasha because you are lying. When your light is taking place, when your light is active, when your life is working, akekho obumnyama ozofolda izandla ukho. Akekho wasebumnyameni ebazalwane, ngiyayiphinda lento, akekho wasebumnyameni ozokwazi ukuhlala comfortable around you. Ngeke yenzeke bazalwane. Ngani ke kwenzeka? The Book of Acts chapter number 16, Apostle Paul is going to preach the gospel there, and there was another woman who was prophesying ngomoya wobungoma, ngomoya wamadlozi. Apostle Paul, he came to preach. The lady, the sister bekade prophesy all these years, ebaziwa, bekukhona abantu abaphiliswa nguye ebaprofesa. Leselithi iBhayibheli, wakhanga Apostle Paul, wafika kule ndawo. Mayefika waqhubeka usiza, waprofesaya, waprofesaya uPaul, wathi laba bangabantwana bakaNkulunkulu ophezu konke. UPaul wathi, ngiyakuzwa uyaprofesaya, kodwa ngiyadineka, angisayifuni lento yenza. Usukela inkunzi yayo esibayeni sayo, uthi lento yenzayo angisayifuni mina. He commanded the spirit out of the sangoma's lady and waphuma umoya. The Bible say yamukela uYesu intombazana. Babuya bentombazana, kodwa besizuza, besithola amankashula, besithola laba bafana. When this lady prophesy, asezuyithola lento asika, asezuyithola lento ayideng, because wena ukhiphile lo moya ebesikade sidla ngawo. Wathi uPaul, nithi makwenziwe njani? Bathi sithi mawuboshwe, mawufakwe prison. Bam-arrest uPaul, wangena kwi-prison. I like my Bible. They say Paul akasabanga ukuthi bayambetha, akasabanga ukuthi bayambophisa, bamfaka kwi-prison. The Bible say Apostle Paul, when in the middle of the night, bethi bavalile, bethi baqedile ngaye, kwabamnyama. In the middle of the night, in the middle of the night, esithokothokweni sobumnyama, Apostle Paul, he touched Silas. Silas mfana, this is our season. It is now dark, it is now dark, sekumnyama, sekumnyama. Engathi ngiyabezwa bawuqala kancane umhlabelelo, betha kumnyama wena mawukhona, betha kumnyama wena mawukhona, wena mawungakithi. But in the middle of the night they lift up their voice, they sang songs. When they raise up the alarm, the Bible says isoko ijele lezwa ukuthi khona abanye abantu namhlanje, kuvalelwa abanye abantu namhlanje, kuboshwa abanye abantu namhlanje. I don't know uyayizwa nengisho. Khona abantu abane-belief system yokuthi lapho befika khona kuyonakala. Wena lo muntu ohamba naye uyena okudalela ingxaki namhlanje. Ngivumele ngitshele, uphethe intambiso, iyona ezodala ingxaki. Lezo ngxaki unikiwe i-assignment, uzoyiqala uphinde uyigcine, ngoba uhamba nalolo owafe Calvary. Athi ohlabelela, akasoze angidela. Sowuzangishiya lapho khona angenza khona uthi uqalile umsebenzi uzophinda ufeze. Uma wanginika ilight, kusho ukuthi wayengithuma ukuthi mangiye kwiziphi indawo ezimnyama phela. I don't know uyayiphila ngisho. Uma wanginika ukukhanya, wayengithuma kweziphi indawo? Wayengithuma kwindawo ezinjani? Ezimnyama, okusho ukuthi indawo ezibhedayo, indawo ezingekho right. But mangifika, mangiqhabula ama-chains akho, makhanye ukukhanya okwasezulwini. Why are you so afraid that you are carrying a powerful message, a powerful testimony? Uhamba noNkulunkulu wakho. Can you say, "I am a light"? Uma usabangelwa amadimoni, ingxaki usabangelwa amadimoni, awukakafiki le level yokubizwa ngelight. Thina sesiyazazi singabokokukhanya, amadimoni yithi esiwasukelayo, siphethe ukukhanya, yithi esiwasukelayo amagqwirha, sidlule kule level yawo, yithi esiwalandayo, yithi esiya kwiindawo zabo. Asisalali silinde wona eze ematyotyombeni ethu. We are the one esitravelayo, sisukela siye kuzo, ke sithandaze, ke sitravele kwamoya, ungiyohlasa, ngiyocheck ukuthi iliphi igqwirha elidumileyo kule ndawo, imopha imapha amadimoni adumileyo kule ndawo, isekuyithi esiwachallenjayo. You still not believe this one? Yamkhumbula uYona, yamkhumbula uYona. UYona akuyena owafakwa emanzini because of istorm, uyena owathi kule problem, after sebecheckile, bachecka, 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 abayakathola ifault, kuthiwa benza ngazi noma zothi ukuphosa amathambo, sort of, right? Benza leyo nto, kuthiwa ubone ngazi, kuthiwa ubani phakathi kwalaba bantu onengxaki na? Sithi izangoma uye yena, things like that, alright? Benza into efana leyo, bese lithi iBhayibheli kuthe uma beqeda ukuyenza into efana leyo, le nto yasikhomba ukuthi uyona. Kwathiwa, thetha mfundi, wenze njani, ungubani, usukaphi and then uyaphi? Uthi uyona, cacisa zonke, onke ama details, cacisa zonke ama details. Nansi ngithanda ngayo, bambuza ukuthi usukaphi, ungubani, what is your occupation, intoni into odila ngayo, right? The line of your work, intoni? Uthi lona, ngingumntwana kaNkuluNkulu, ngumHebheru and ngiyamoya kuJehova. Kwase kuthiwa, thetha, wenze ntoni, yini le ebanga ukuthi ube nje? Wasiyacacisa, slow down, wasiyacacisa ukuthi ngine assignment ebekufanele ngabe ngiyoyifulfill eNiniva, but ngadecide ukungena la eTarashish. Uyakhumbula ukuthi laba bantu lapha kulamkhumbi balahlekelwa impahla yabo ngenxa yokufika kabani? Ngenxa yokufika kabani? Kukayona. Balahlekelwa into zabo emkhumbini. Now sekufanele kulahleke nempilo zabo, kulahleke into zabo, sekufanele kuhambe nemphefumulo yabo. Bazobe, No, asikwazi ukuluza yonke into. Thetha ngoba siyabona unqenqile. Uyazi ukuthi udala inkinga, yena ulala phansi. Uyayizwa ukuthi lento ufika udala ichaos, yena bese yanqenqa, uba safe, ulele, urelaxile. Laba abantu bami ngenyawo abarelaxanga. Now leli Bible ke, wasukuma uyona, wacacisa. Now ngithanda uverse number 11, sebeyambuza ukuthi, but in this situation sikwenze kanjani, sikwenze ntoni, singenza ntoni kuwe ukuze thina sisinde, ukuze umoya olwandle uthule, singenza ntoni kuwe? Kufanele kube khona into esiyenza kuwe ukuze sizosaveka. Uthi uyona, ngithatheni ningiphosolwandle. Uthi ayikho enye, right? Uthi, ngithathe, thathani mina ningiphosolwandle. Lolu lwandle njengoba luvuka ngomoya nje, luvuswa yimi. Ake ngifuna ulwandle lithule, ngithatheni mina ningiphose kulo ulwandle, ulwandle luzothula kwezenimpilo, but mina luzosebenza ngami. Ngifuna ukukunikeza assignment and assurance, akusiyona enemy. uYona yamfaka olwandle. uYona otshela ienemy ukuthi ngenze njani kuze kube right. Ngizela ukucacisela ukuthi lolu hambo esinalo akusewona amadimoni aqala indaba kwethu impilo. We are the one esiqala indaba kweyawo i cabinet. So uthi uYona, yimi lo, ngithathe ningifake olwandle, then isolution izoba khona. If a